nje imuphi umculo ongacula na one day nje ongafika ushaya naye hits Ukhuzani. Ukhuzani, I'm a big fan. Ukhuzani. Hello everyone, hope resula kuluhamba kahle. So ke kushoke abaningi ke ukuthi athi uNaledi umculi angacula naye kumaskandi uKhuzani, especially njoba nje umthandeni kuyena ofeaturisha abantu besifazane abaningi bawumanye amajanda. So kushoke kakhulu ke abantu ukuthi uNaledi akhethe uKhuzani instead of umthandeni. So ke uze wabhala netweet ke uKhuzani ebonga yena ke uNaledi ukuthi uyabonga ukuthi ukhethe yena. So asifundeni ukuthi thini. So ke kwi-tweet ke yaKhuzani uyasho ukuthi lokhu akusho esafunda namanje usakusho. Naledi aphiwe iphupho lomuntu alifi umnikazi walo esaphila. Lapho uNaledi ucula kahle kakhulu and she is so talented. Ngiyabonga Ntombi ngokukhetha mina kubaculi abaningi kangaka bakaMaskandi. IsiZulu sithi yonke into inesikhathi sayo. Wena King Zoso awuyeke ingane umdala kabi nje musa ukudidisa ingane ngesitezi. Ngcobandla uyakhombisa ke bandla uKhuzani ukuthi ujabule kakhulu ngalento eshiwe uNaledi ke. Asike sithembe ukuthi mhlambe khona ongase kuqhamuke phakathi kwakhe uKhuzani noNaledi, but ngagcina uKhuzani ethi yena akayingeni lento yokufeaturisha amanye amantombazane ngoba kuba ngathi uncela igazi labo lapho. Akushongo mina, akushongo mina, kwasho yena. So kwena ingalingeke no-comment down below ukuthi mina ngithini. Mengisho njalo ngisho ukuthi no, akushongo mina, kwasho yena ke. But anyways, beyona ke i-video yanamhlanje leyo. I really hope ukuthi enjoyile. If we enjoyile ngiyacela ukuthi usmash leyo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.